Asibingelele obingelele babo dokotela bawesizibojabula umfana umhleje kahle nomzulu amancinisa ngesol futhi angixolisi. Babo dokotela weyinyanga sebenzele building kuthiwa iNedbank House building. This is babo dokotela umfana umhleje kahle. Yazi namhlanje ngiphathe lo muthi lo. Lo muthi sobiza ukuthi FDR All Care, FDR All Care lo muthi lo. Asudayisike silapha ngawo abantu esuke befike ne medical condition abangasakwazi ukuyibekezelela. Ngabe noma ngabe ukuphi ukugula but lo muthi lo mesifaka iFDR All Care. Sisuke sazi ukuthi into kade uyi-challenge kuwena it becoming history. Uma uzofika kubabudokotela ufika ngabe unobuhlungu bomzimba, isihlungu, izinto zakho ziyablocka noma ngabe yini even i-prostate yakho iya-augmenta, iyavuvukala. Trust me with this. Sizokusiza. This is babudokotela. Ufika la clinic yababudokotela noma i-wellness center yababudokotela not clinic wellness center yababudokotela. Uphathe u600 sekufaka emshinini sikwenza yonke into mase uyemanquthu le ngoba sinomshini la esibheka yonke into kumuntu uphathe u600 kodwa mase sesiyakwenza ke lento othi ayifuna ukuzokwenziwa yona. This is babo doctor bakithi ake sikhulume 2026 is the even number, 2026 is the even number, 2025 is an odd number. Anything that was failing you, I repeat, anything that was failing you, it is now passing. Anything that was causing you ukuthi ube ne credit score, it is now passing. Even your sentence when osejele every month it getting reduced. Insuku zokuthi uphume sezisondele. Lezi zinto lezi zifuna sizikhuluma ukuthi i-progress yakho isalelwe u3 months ukuthi manifest. I-progress yakho isalelwe u3 months ukuthi manifest. But my question is one. What are you doing? Wena othi usesibhedlela bathi odokotela ngathi uphume next month. Kulogula kade wahlala esibhedlela 6 months esibhedlela washawa inyoka. Usesibhedlela uphume. What are you preparing? Your mindset ikutshela ukuthi njengoba uphume. Njoba uthi usejele manje ubudonsa into yakho and sebekushila ukuthi next 3 months mhla 7 January uyaphuma. What are you preparing in your mind? Wena ke njengoba manje ukwi-ministry sebeshilo ukuthi bakusa eNewcastle suka lapho eJozini uye. What are you preparing? Uyolida ibandla elikhulu lapha. Uyolida ibandla elikhulu. Number 1, there are things empilweni zethu ezisilimazisayo but singabi ready ukudila nazo. Ayikho into elibazisa umuntu emhlabeni njengo emsebenzini. It's a worst delay ever committed by a person. Going to work, it is a delay in your life. You can't do things that's supposed to prosper you. You are going to serve another man to be prospered. You are going to work a garage. Uthelela abantu imoto abayobulungisa izinto zabo. Wena ubathelela upetrol abaqobe bulungisa izinto zabo. That does not make sense. That does. Wena uyeka nini lento le? Uyeka nini lento ukuthelele wena petrol uhambe wenza izinto. Ufika umuntu ebhawuzeni ebamba ifoni athi avule athenza konke ngoba nje lento ekhuluma iyamlibaza imali la efonini, imali la ifoni. Kunezinto ngempela ofuza uzibuka ukuthi lento going to work. It's no. Lo 3 months osela I have to do something about quitting this job. I have to do something about quitting this job. Njengamanje I just received a text message in one of my houses. I'm not telling you which one. Kuhlala umuntu ogadile khona. Uphelele ugesi. Manje ufuna ngithini mina ufuna ngithi hayi akangeni imali ngoba asikakaholi. Kodwa isizongena bengakangeni because ngilinda ukuthi kube khona indoda enginika imali before mina ngibe nemali. Hayi ngeke. Lento yokusebenza start to deal with it. And yeke. I understand when. Ngicela ukukutshela iqiniso wena nje I understand. Kukhona into ekudidisa ngazi ukuthi ushawa yini. Noma abhema ibenzina yakho usemncane. Uyazi lo muntu omsebenzela akasebenzi yena. Njengoba uhleli lapha eguardroom manje. Iboss yakhe ayisebenzi. Kodwa uthi ngaphila kanjani ngasebenzi? Iboss yakhe iphila kanjani ngoba ayisebenzi? Yonaka ayisebenzi yona. Ngiyakutshela ngifuna ube conscious njengoba usebenza ka game. Uthi una 13 years wakhe mawunaqondo. Umnino wakhe emasebenzi. Akasebenzi yena. Njoba usebenza eplazini manje ulusi inkomo usenga wenza yonke into
umnini weplaza eqashwe ndawo kasebenzi, which means nawe you can live without working for somebody else because awusebenzeli wena, you are working for somebody else to be rich. And he's going to bribe with the salary to keep you at work. Akukhothi some overtime. Uthe ngifila ama overtime lenzi ukwenza isiphuphuko. Yabona nje lento nje ngeke nje sinina ngaloko ndidampisa futhi ukuthi yazi lento bese niyenze ibe lula lento. Ungaphila kanjani wasebenza? Ungaphila kanjani usebenzela umunye umuntu wena uyazisebenzela ngoba uyisebenzela wena? I rather choose somebody othi I am self-employed. Ngizisebenzela mina, ngiziqashe mina, ngithunga izicathulo mina, ngidayisa ama-fruit, ngidayisa amazambane, ngi-order umbila, ngidayisela abantu abadayisayo. That is how you're supposed to be doing it. Self-employed. Ziqashe wena. Ngoba lezi zinto lezi thina ngeke sikuyeke ukukutshela. Ngeke sizikuyeke ukutshela ngoba nalobudlelwano okubona balo muntu wesifazane, ngiyabonaka ayikho into elibaza njengomuntu wesifazane empilweni. Ayikho into elibazisa njengomuntu wesifazane empilweni. Your wife is number one cause of you being poor. Yes, your wife is a number one cause for you to be poor. As long as lo muntu wesifazane esekhona, you'll never prosper. Lo muntu wesifazane akazwani nesonto. Lo muntu wesifazane akazwani nesonto. Lo muntu wesifazane akazwani nesport. Lo muntu wesifazane akazwani nalutho. Lo muntu wesifazane akazwani nabantu bangini. Lo muntu wesifazane akazwani nabangani bakho. Kanti ufunani lo muntu wesifazane? Ubloka yonke into engase imbuli ikhethini empilweni yakho. Akafuni ukuthi ube exposed kuyona. Akafuni ube exposed. Uyazi, understand? Kunabantu abahamba ama sports ngeke ngiwasho amakhambi. Every sport uyahamba, une page ku Facebook elinabantu aba 400,000. Une page ku Facebook elinabantu aba 1.1 million. Ayidudla imali ku Facebook. Ngoba into azireportayo ku page lakhe izona into ezimthelela. Umuntu wesifazane uthi ufunani ku Facebook, ufunani. Khuluma nengane ezincane ku Facebook. Ngiboni ukhuluma ufunani manje ugcina ubona ukuthi I am caged by a relationship. I can never be arrested by a relationship. No. Muyeke ngoba lo muntu wesilisa okuyena njengamanje. Listen to me carefully. Umuntu wakho wesilisa uma ethi uyakuthanda but akafuni ukuthi uqedele le diploma akufica ukuyona akakuthandi. Akakuthandi. Izathu ukuthi ngithi akakuthandi ngizokuprovela mina. Izingane ezimqomile zisema varsity. Uzilande ama races zifundile. Wena uno matric nonyaka kodwa osawenzile evarsity. Wakukhipha wathi uyakuganisa. Kodwa yena uqonywa izingane zasema varsity. Mshiye. Akakufuni ufake ibhluku kodwa uqonya abantu abafaka izikhindi. Wena ubufaka ibhluku eligcinisa yena uqonya abantu abafaka izikhindi. Azashethe mfethu umfana isikhindi eveba kamnandi lo. Ngeke ikhambe ke1. Kodwa wena ufuna ufake ingoba egcine ehudela ihlabathi. Kunezinto ezisilibazisile. Lo 3 months esalelwe wona, iwona 3 months okudetermine. Iwona 3 months okudetermine ukuthi yabona la. Ukhohlwa kehle. Create a fault ezodawuthi nihlukana. Create a fault ngamabomu ezodawuthi nihlukana. Vusana uhlale kwiphone umuso uya screenshot. Uzothi yini lo ibuka la? Ixabana into ongazi uyibona kanti uvese ufuna lokho. Phuma le relationship. Ngoba lezi zinto lezi if we don't do tell you wena uworried ukuthi abantu abakutshela vese bayakwa mina ngingawazi akunendaba nawe. And ukhumbula ukuthi ifra yakho mina ngiyazi kodwa wena uyazi ukuthi inhliziyo kanjani. Kunamani kulezi zinto wena ongasazenzi ofuna umuzo zenza uyemotweni. Kwale video le abantu amavideo abantu ababukela ekhaya. Uwabuka uma semsezele ekhaya bese delete yonke into. Ngoba thina sikhipha uline omhlophe. Sikhipha uline ngamakhwezikhwezi. Uline wangempela. Ukuthi phuma kulomuntu akuyona irelationship leyana. Use camping lapha. Wena is a slave camp ithiwa yothando. Phuma. Kunabantu ababanjwe into zokugqoka.
they are worshipping a textile all the times. Uma egqoka isigqoko ufuna sibe i-LV or sibe iGucci, akhahlele ngeJushi, alahle kabuhlungu, ame ngeqiniso iGucci. Into esele ngelona iGucci yisende nepipi kuphela, the rest iGucci. Awusile umonjalo. Even kusasositshela nepipi lakho sele iGucci manje. Kutshengisa ukuthi awusileke umonjalo. Those things zama fashion brand. Come out kuzona. Come out kuzona. Ngoba izokuhlupha lento le othi wena unayo. Ngaleso sikhathi siyaqethuka thina. Yabo, siyaqethuka thina siphethe ama-Evolve card, sikhethe ama-private bank. Wena into onayo la njengamanje wasikhuluma nje. Uphethe ikhadi lama-point laka Clicks. Uphethe ikhadi lama-point laka Shoprite. Uyindoda kodwa uphethe ikhadi lomama lama-discount. Mashisa lento out. Khipha lento lekhadi lakho uniki fro. Nje kuphatha lento. Qhatha namathekeni wena. Yabona ithekeni ikubamba njengosinayi lapha. Hefe uyakhokha kamnandi. Ayingizuthi thina. Phonsela uAbsa lapha. Athi abheka iprivate break yakhona. Musu uzomphoxa ungane, usudonsa ikhadi lomama, usuyalikhipha ngoba ufuna ukudiscountela, awukwazi ukubamba ku grey weprice eqondile. Ufuna ukuphulelwa ke manje umxhaka. Ngiyakutshela mina umxhaka onjalo. 17 u17 wena esinawe sikubamba ngokwelokishi kaWoolworths usudonsa ikhadi lefro yakho. Usunika itheki emanzi ithekeni. Ayisakuthembi. Ayisakuthembi ngane. Ithi malo bhuti uphathe ikhadi lethu. Phathe ikhadi lethu. Hey Razo. Phuma kulelo khadi lelo. Yima ngeqiniso kunezinto nje wasikhanda nje manje sikhanda ngoline wegebengu. Akushaya uJanuary ungenalo lela khadi wena. Ngena esitolo uthathe nje into ngeprice yakhona. Uphuma uhambe futhi. Bathi i-special buying, siya special ngane yami. Cela ukunike lento. Siya special ngicela ukunike lento. Siya special. Nike lento. Phuma uhambe. Ngoba siyanikhanda la sinikhanda ngoline ukuthi niphile. Ngoba we can never be siye ku 2026 ngoba baphatha amakhadi ama discounted card. Baba uphathe discounted card. Amathekeni azophathani? Amathekeni azophathani? Ifro yakhe izophatha nobabili namakhadi. Ingeke out iba mhlophe. Iba mhlophe uline omhlophe losikunika wona siyalahlela ama-forgery buka lento esikunika yona. Ukuthi ngempela usinayi usudonsa ikhadi elibiza. Usudonsa lo mama futhi mnike nalo. Take it ilo bhuti lona. Phatha le khadi naye. Mina kaWoolworths angibuzi ikhadi lomsangano. Tshente wangibuza ikhadi lo mama. Angifuni ukuthi ungibuze ukuthi unayo ikhadi wangibuza ikhadi lo mama mina. Qala nje lapho ngibuza ikhadi lo mama. Buza ikhadi lo mama mina. Ngifuna ipoint angifuni lutho. Ngizothenga la ngoline wami into engi-afforda phela. Yeah. Sifuna ukuthi sinikhande niba amadoda. Awube indoda ngoba uhamba uphatha isikhumba sesenkomo ngazo ukuthi shoniphi. Yabo uhamba kunoline omhlophe uthi yabo lo hlakaniphile. This is Babu Dr. Moses Bojalo ufana umhleja khahlona uZulu amncingisa. Uyazi bakithi ake sikhulume lento le. Ake sikhulume lena. Ake uthi ukuphuma nje nawe. Angisho ukuthi iba nemali. Njoba ula KZN ikakhulu abantu base KZN. Ibone ngiba persecute kakhulu. Ngcono ngisho abantu beEastern Cape ngoba basebenza KZN. Awungezwe ukuthi ngithini. Ngeke ngisho lutho ngabo. Basebenza KZN bese they travel. Abantu base KZN bane tendency ongafuni ukutravel. Bane tendency ongafuni ukutravel. Thina sinendawo lana kuthiwa iseNanda udlule eNanda susendwedwe. Umuntu osendwedwe akalazi itheku. Ngiyakutshela ke manje ngokwelokishi. Umuntu asendwedwe akalazi itheku. Usho kuqala ethi phela yenza abantu basemakhaya as if bafuywe inkosi. Mina I'm not being captured or bred by inkosi. Abantu basendwedwe abalazi itheku. Balazi abayi eThekwini bayivereleme bayimtshebheni bayi eThekwini. Engisho ukuthi ake sifundise nabantu ukuthi traveling alone it builds you mindset yakho ubona abanye abantu ukuthi banjani. Abanye abantu baba welcome kanjani abanye abantu. Kwezindawo wenzekani. Start
start to travel. Uyazi i-traveling iyodwa uthi uma ubuya ingane zakho uqale manje uzitreat ngenye indlela ngoba ubonile abanye abantu ukuthi ingane zabo kulo mama province kwezinye izizwe bazikhulisa kanjani ingane zakho kunento enobuyenza ingane zawutshethe wenza kahle but uma usubuka lapha hayi bo lento abayenzi lento thina wena une workshop yokukhanda imoto bona mebe nama workshop okukhanda imoto every weekend umfana wakho usuke la uyakuzwa ukuthi ngithini every weekend ithekeni yakhe isuke la esipaneni sakhe yezwa ukuthi ngithini iyona ebimnandi lapha kwithile iyona emnandi lapha kwithile iyona emnandi ke welcome nama customer ukhona vese lo wenza ithile kuthi bayasizana kodwa wena yakhe ingane bekuyi weekend ihamba iyobhenga uthetha haya kahlupho usekhulile noma angabhenga nje kodwa nje akangiletheli umsindo la khaya ubuya nje ayilalele ujabulele ingane yakhe ukuthi ingane yakhe ihambe ngolesihlanu eyobhenga iyabuya iyazilalela mgqibeni nesonto lengane unwabo la iyaqaqa kuphela uvula ifridge kunezinto ongakazi uziphuze lapho ongazazi uthi makhe sizokuba khona utshwala obunjela athi ayilento no thekeni yakho ingane yakhe thekeni iphuza utshwala nongazi uphuza kodwa ubona ukuthi umhlophe lezi zinto lezi ngasithi ake ni traveleni especially abantu bakwaZulu Natal ake ni traveleni nani nigcwala amahotela kwezinye indawo njengoba sidlala nekula mahotela la agcwele la eThekwini ngesosha abagababo kugcwele abantu abaphuma kwezinye indawo kodwa thina basifica indawo ngalena ake nathi sitraveleni kukhona into ezokwenzeka kukhona into ezosikhulisa nje emqondweni ezosikhulisa nje emqondweni uyazi angazibona ngomchaka ngelinye ilanga kiyamasha ngeswazini yibo kithi lesiqibini kwenzekani manje qhamu ijiraffe mina phela ngeke ngiyibone ku TV yabo ingangebox lami entshisi ku TV mase ngiyibamba lento yeyo lo mhlokotho lekwenzekani lana lento indi lapha imoto ingachusha ngaphansi kwejiraffe imoto ingachusha ngaphansi kwejiraffe engayithinti imoto khuluma ngeketi imoto ingachusha ngaphansi kwejiraffe indlula mithi ingaphucusha ngaphansi kwejiraffe ngathi ayiphuzekani ngase u17 manje ngaqhashela ngaphandle ngayishutha kwakufuna ukubamba kwalo shuthi hey lento ethi ungahambi lento mina ngazi usingangebox lami phela ngiyibuka le phone yabo le phone uyibuka le phone ngangebox lami ngithi okay sure right ngiyibamba line wayo kodwa yabo kanti lento inkulu ngendlela eyisimanga indlovu mina ngingazi ukuthi into engakayani hey bayithi kwenzekani lana yabo into enosukwazi wena njengoba uhleli lapha emjondolo zimbale ezingangendlovu ezihamba ngenyawo ezu4 into kodwa usukayibona ngangendlovu zembalo that is why we need to travel so lesi sizowasha umqondo siwasha amehlo ukwazi ukuthi ubreathe omunye umoya ubuye nento ehlukile yabo ubuye nento ehlukile ngoba by not traveling abantu bakutshela yonke into abafuna ukuthi uyazi bese begcinise lapho futhi this is babu doctor into engifuna ukuthi sicacise we are creating people ukuthi abantu ababe organic abaphume kule mindset ebabambile but into engizoke ngisho amarazo lawo esinawo manje nezintwana lezi ezikhulayo amarazo lawo esinawo nezintwana lezi esikhulayo uyazi mina at the age of 31 years ngangenayo ibrand engangigqoka ebizayo ngingenayo ibhande libizayo nabengenalo ngoba ngithenge le ibrand quality iqondile ngangithenge le Olas isithengela ka BG kene ibhande la BG lightile ngilightile jikela uBG lahlala ngebrandwood ubrandwood osagqoka sigebengu ke lapho asagqoka sigebengu ngempela ke abantu abaqhizile abantu abanamehla u4 ababona ngemuva ngaphambili yabo awugqoka abantu nje abaqhize ngempela wazi ukuthi ugqoka ubrandwood hayi ngeke umhlophe lo muntu mangena but into engifuna ukuyisho Razo ukuthi njoba nawe ukhula mina when I was 40 years old when I was 30 years old ngangena into original ngigqokayo cela ukuphendela when I was 35 years old akunomuntu mina ngangimholela weholela yimina engasebenzi indawo eholelwa yimina ebheke imini ukuthi ngizomholela 35 years old mina when I was 38 years old for 2 years ngangidrivela
proven fact on record. When I was 40 years old, I touched R1 million. I had R1 million at the age of 40 years. Ngiyakubamba ke lokisho ukuthi njoba wena wenza kanje. Njengamanje njoba kwenza kanje uxeka yonke into oyibona emhlabeni. Futhi wena akekho umuntu oright kwena Jacob Zuma verse uyabheda neMK yakhe okay. UCyril verse uyabheda naye. Helen Zille verse uyabheda naye. uLomisa verse usinayi ke verse. Awunxaka verse uLomisa. Manje akekho umuntu oright kwena empilweni. Yabamba ngokulokisho. Ayikho into eright kwena. Umcabanga uzoshawa 40 years usunalo R1 million. 40 years uzobe usunalo R1 million. Ngiyakubamba nje ngokuthi umhlophe. Ngibuza ukuthi kuyo yonke into wena ayikho into perfect eright. iMK yabheda, ANC yabheda, akekho umuntu oright. iJumping Castle noma ibuye iyabheda uvese izoqhuma iJumping Castle bese kuma election. Yoqhuma le Jumping Castle. iJumping Castle nayo iyabheda. Umalema nawe yini right kwena ngibuza ukuthi ke njoba ke yonke into awuthwami inswempu kwena uma ucabanga uzoshaya 40 years usunalo R1 million. Ngiyangizwa ukuthi ngithini kwena. When I was 40 years I had R1 million. When I was 40 years. When I was 45 years I was owning flats. When I was 45 years. When I was 50 years, I had 9 properties. Wena uma ucabanga njoba usayinela u6 years to 50, umi kanjani kahle? Khona lento engayenzi kahle. Uyayibona kodwa? I'm not telling you what to do. Wena wazi ukuthi wenzani. Kodwa khona lento wena ozimixe kuyona but engakusindawo. Khona lento wena engakusindawo. Khona lento wena omi nje kuyona kanje but ayikusindawo. Do something about that. When I was 40 years I had R1 million. When I was 35 years I had somebody working for me. When I was 38 years I had people driving for me. When I was 50 years I had 9 properties. When I was 52 years I was doing overseas trip. Asengishayi orkanti. At the age of 52 years bese ngihambe lapha phesheya. Ngifuna ukuthi ukhule razo. But ukhulise intwana ngegili emhlophe, ukhulise kahle ingane ikhule. Ulide but ngeqiniso. Ulide ngeqiniso. This is ba udokotela wesizibojabula mfana namhlanje akhe topic namhlanje ithi Stokvel mentality. Stokvel mentality. Ngifuna uyibuze wena osadlala istokfela ngoba siyikhwantshisa ayisikhanyeli thina istokfela angiyifundi le nto. Istokfela if it was that good why uPick n Pay no Shoprite bengadlali? If stokfela was that good why uSasol no engine bengadlali istokfela? Istokfela sokuthelana ngopetrol no diesel. If stokfela was that good why big finance firms don't play stokvel like banks? Start Bank Hollow or Absa. If stokvel was that good, why mining industries don't play stokvel? Why trucking businesses don't leave what they do and do stokvel? Listen to me carefully. People abadlala istokvela either esokudla badlalela uRun Occasion Care where they are going to buy food in bulk from Jumbo Occasion Care. And you can never be smart and sacrifice yourself for one cash and care to go and spend it all. Imali estokfela yonke ithenga ukudla iphele. Kuthengwa ukudla. That's the way eating all day. Uzowenzane ama-rice awu-9. Ama-rice awu-9. What are you going to do? 5 packets of flowers. Sugar, 4 sugars, blah blah blah. Hayibona kumhlola bo. Istokfela bakithi ake siyibuke le nto lena. Le nto it does not help us. Le nto lena is other mentality engazi ukuthi izibizwa but asikho ready ukuthi singaqhubeka nale nto. It's something that you are not ready. Uyazi umefika amaSomalia la awayidlala idokfela nezidolo. Umefika amaSomalia la awayidlala idokfela nezidolo kodwa.
Ethiopians anesitolo. Thina sidlala itokfela since 1994. We are not owning even one building. One building source out of Stokvel. One building, one mall, one shopping center for past 30 years. But we are playing Stokvel. This is Babu Dr. Babu says, it is a time now. This is FUDA. This is FDR. And this is FDR. Okay, fine. This is powder. This is liquid. To prepare this, it takes me 1 hour to prepare this. But to prepare this, it takes me 6 weeks. These are the products that I use in my place of practice. I want you to come. Visit Babu Dokotela. I am closing on the 20th of December. Opening on the 7th of January. Thank you very much. Goodbye.